Sanibona bafethu, niyaphila. Shamasi uNdongo uMwelase lo bafethu. Ekuthiwa ngikwale Nkosi, dlozi ikhali lalela-ke. Yiso leso sikhathi bafethu. Akusona sama-male based today. Akusona so-female based today. But labantu bayathandana guys. Okay bafethu. Yiso leso sikhathi sokulungisa ama-relationships abantu. Abantu baney'nkinga engafani emjolweni. So bafethu, umuntu osuke edinga isixazululo kwesinye isikhathi ngiyangithola ama-calls. Shofi so, yazi nginenkinga ewu-1 no-2 no-3 mfethu. Ngiyafisa ukuthi ungixazululele yona le nkinga. Cause yazini why mfethu, mina into engihleze ngibancomela yona abantu abangitextayo. Ukuthi bafethu, yabo mawuthi mhlawumbe usukuthi ufisa ukuthi kulungisele iy'nkinga zakho nobudlelwane bakho. Doesn't mean ukuthi you are crazy or what, but you are trying to avoid iy'nkinga ey'ningi. Yabo cause khona omunye oze wangitshela ukuthi yazini mfethu, into engiyinqenayo mina nginqena ukuthi ngize ngimbeke isandla. You see, ngeze mention ubulili. So like angeze nginqena ukuthi ngize ngimbeke isandla. You see, usebenzisa umqondo ukuthi no yazi ukuthini, ake ngize la kuwena mfethu, mhlawumbe ungakwazi ukuthi ungisize and then wakwazi ukuthi esizakala my brother. But ke bafowethu angikho ukuzoxoxa umlando kamufi njengamanje. But today bafowethu ngino my brother la, ngino my sister. Ngicabanga ukuthi nje mhlawumbe before siqhubeke nodaba nento ehlanganisile, ngizoqala nje ngifisa ukuthi sibazi igama isibongo. Sawubona sisi. Yebo sawubona. Uyaphila? Yebo ngiyaphila. Ba igama nesibongo? Igama lami nguNozipho ngwakaSibiya. Usibiya oba usibiya my sister. Osotobe omanyelelo kwintombi yesuki. So walini madoda. Insizwa phela ililize, insizwa yenzani ngenze leyo nto nami. No relax my sister. Bese into ebalekile ukuthi nje urelax mfethu. At the same time yonke into izohamba ngale ndlela ofisa ngayo. Sawubona my brother. Yebo sawubona. Uyaphila mfethu? Hayi siyaphila. Lazo-ke mfethu. Ba igama my brother? Hayi igama lami nguArmando. Armando. Isibongo ba my brother? Ngumyofa wakamyofa. Oba ithakazelo. Kamjofa. Ithakazelo oba mfethu. Sina so Jehova. Oh Jehova. Sonke sikhona. All right my brother mfethu. Akuna flop mndaba baba. Ichere yakho le my brother. Ya nchere yami. Okay, and my sister indoda yakho le. Yebo indoda yami. Indoda yakho ezini guys niya data. Yeah, khona ngasho kanjalo ukuthi besi date. Okay. All right. So ngicela nje ukuthi ngithi nje previously ngithi ukubuyela emuva kancane. My brother mfethu yonke into right kwi relationship yini no my sister? Ayikho right. Yini inkinga mfethu? Ayikho right. Yini inkinga? Yabona lo utshela ukuthi usile lo my sister lo. Indaba. Uyitshela ukuthi usile. Yabona ngiyenze konke. I done everything. Mfethu. Understand? Lesingisi mfethu. Ukuze abe right, ngimenza abe right, ngisacrifice. Mfethu. Ukuthi abona ngisho kwamina ngingakutholi ngisho ukudla kodwa engazi ngisho kwayena ukuthi angikutholi ukuthi ngenze lena abe right kwasekhaya angingatholi lutho. Ayizonto le. Mfethu. Kodwa manje kugcineni imislima. Understand? So my sister mhlambe mengahle ngithi ngiyabuza lana. My brother senesikhathi singakanani nithandana naye? I think sesinonyaka. Yeah, I think sesinonyaka nezinyangana nje izimbalo. Okay, so sisilana ngasese sike sakhuluma mayelana nodaba lokuthi unayi boyfriend. Yebo. Unayi indoda. Yebo ngina. Kahle my brother ubeyazi ukuthi ukhona uboyfriend noma umfihlelile ngenxa okay okunye sokukhuluma. Like my brother ubeyazi ukuthi une boyfriend noma bengazi. Ubengazi ukuthi une boyfriend. Bengine boyfriend yami mina eceleni bese naye ke sahlangana nje emold yabo. Okay. So kahle my sister ngasho ukuthi ubumuse my brother. Hayi shuthi ke bengimuse. Yeah. Okay, no. Akunankinga sis because ukhuluma into esuke ngaphakathi yabo awukho wrong ukuthi uhlambuluke. My sister, okay, so izathu sakho mhlambe wena esenza ukuthi uzusho leyo nto ukuthi ubumuse siphi? How like ikhathi ngiapproach yabo wazibonakala ewumjida nje alright umjida friend kungathi unanemali yabo mina ke nje ukubona ngikela amantombazana athanda izinto nje ngiyayithanda so like obvious mangibonela umuntu nje onemali olahlile hayi mina ngizomsebenzisa ngosi yami mina ngilahlile I'm stupid. Yes you are stupid. I'm stupid. You are stupid. Okay. My brother ngicela nje ukuthi ngithi ukuthi umbuzo mhlawumbe ongahleka kodwa ngihleki. Okay my brother so uhlala yiphi nendawo? Hlala eMawutani. Hlala eMawutani, kephi eMawutani ingaka mfethu? Manje Mjondolo. Ngiyadlulela leMjondolo le. Ezwele isho yafika. Ya ngathi ngidonsela ngakhona. All right my brother ayikhinkinga. So mfethu nakhona yini uhlala kephi? Ikhaya, umuzi wakho noma uqashile khona? Cha ngihlala kwami lapha yana. Unekwakho umncane kanjena mfethu.
phela uyazi impilo ayifani yabona. Alright my brother. Ungaba mdala ube mncane uNkulunkulu akasiphi ngokufana. Alright no. Ayikho inkinga my brother. So uphantele ekhaya kahle. No, angiphantele. Uphantela kwakho. Angiphanteli ukuthi ngiphantele ekhaya, understand? Wenze njani? Mina bese ngenzela yena lo. Kodwa manje wangijikela. Ngenzela yena lo Jezebel. Jezebel. Okay, so my brother mfethu onke lamazwi akwenza ukuthi ukhulume rough kangaka. Wena isiphi izathu esikwenza ukuthi ukhulume abhlungu kangaka kahle no? Hayi man, ngeke yabona sengihlala esikhathi eside yabona lo muntu lo. Mfethu. Hayi kuso mhlawumbe ngimuse ngimthanda ngenhliziyo yami. Kodwa manje yena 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 ukungibetray anjolele lengaphandle le abe nabanye abantu. Mina yini ngamniki yona. Ungifice ngivele ngiyijolela wena. Yini ngamniki yona. Ungifice ngivele nje ngizomuntu wami othi mina uhlangana napho nomuntu wami. Uhlangana napho ngoba phela indoda yami wena. Indoda yakho yani, indoda yami. Uthe wena yimi ngedwa kuwe. Kwahle wasebakhona leyo nto kusemhlabeni lapho umuntu wami. Semhlabeni ukhona leyo nto ukuthi kusakhona umuntu osajoyina umuntu oyedwa kahle wena. Awungaze ungijezi kahle wena. My brother bo lalela mfethu. Ukubamba ngidedele. Lokho zokubamba ngidedele mfethu. Okay, ngizokuzwana my brother. Mfethu. Okay, my brother. Lengane wena ayikaze yakutshela nokuthi ayikufuni. Ayikaze yangitshela. Akaze wakutshela ukuthi ngimangala sometimes engabuye endlini. Akaze wakutshela ukuthi hlwana. My sister sekumina nje uke wamtshela mfethu. Ngimtshelile inkana nayo. Inkana nayo lo muntu lo nenye inkani yensha ngitshele mina kade ngase ngimtshela ukuthi mina ngisamfuna ngikhathele uyena. Kwa umuntu wami siyacomplain manje ngendaba yakhe. Okay, umuntu wakho okay my sister ukubuza umuntu wakho ubevele azi vele ngerelationship yini noma hayi mhlola le ubewazi because kwafika isikhathi lapho ukuthi ngimtshele khona yabo because obvious ube nemali thina besisebenzisela nje imali bina umuntu wami nje ubewazi bekunesivumelwano nje sivumelana naso mina nomuntu wami yena nje ubengangeni ukuthi ngiyamdlala kahle kahle kakhulu even nalezi impahla ezigqokile mina ngayithenga kodwa uyakhuluma ngimamphela ngangeke ngasebenza mina izela imali ngiyake udla kuphela akunika lutho lokusala ngiyamthanda no bafethu yazi into engibuka okay manini into okay uthe uba igama sisi Nozipho okay Nozipho mfethu into engibukayo la kahle unephutha my sister mfethu noma uthathe advantage ukuthi like umZulu ne umZulu noma uyini bhuti wami nxa sikubuza kanjani awuthi kufike kahle mina ansimZulu ngilindawo alright bhuti wami no akunankinga mfethu so my sister mfethu kahle into nene nihlelile le nomuntu wakho yebe kuyinto esihlelile vele yabo okay my brother uthe nahlangana kephi sahlangana emall yabo menihlangana emall mhlambe okay umuntu wakho yona iphi indlela yokuqala wamtshela ngayo ukuthi nje unomuntu ofuna ukumdlala yona because phela uyamdlala my brother I think wabona indlela ibehavior yami yayisishintsha ngayo yabo endlini because nami ngaqale ngamtshela ngamfihlela nje intombazane obvious nami mangihamba ngizoshelwa nayo yonke leyo nto yabo ngaqala ngamtshela ngamfihlela manje ngoba uyangazi wayibona ibehavior yami ukuthi siyashintsha bese kwaphotha ukuthi hayi ngihlale phansi ngimtshele kube khona izinto ezivumelana ngamsukumbiza ngesifebe wena usona isifebe wena uyisifebe alright okay so sondela kancane kumina my sister so my sister wena mhlambe yini kahle inkinga yakho uthathe advantage ukuthi akuyena umZulu ayahlole phela kuthiwa banemali laba sothini kusemhlabeni la njengoba ngisho nje ubeyilahlele and unemali mina bengiyifunela imali simple uyasazi ngamandawo uzoya phansi emgodini Ntombi uzoya phansi emgodini mina ngizothathela isinyathelo mina uzofa okay no my brother lokho bese kuyiphutha umuntu nje akasongelwa mfethu ngokufa umuntu akashwajulelwa ngidiniwe thatha ngisho kanjani ngidiniwe yangimbulale lo ngiyamthanda kodwa manje inkinga yakhe akekho right amaphoyisa wasaba unomhobhola ndawo namaphoyisa kusemhlabeni la wena mawuzocaba uzofika la ithekuni ufika uzothithiza sokubonisa ngezinika mina ngingasebenzela wena mina uyini wasebenzela wena mina angithuvumile ngaze nje ngikhopha nasibabu ngala kumina my brother ngikhopha nasibabu yini okay my sister mfethu no mfethu guys ngicela ukuthi nehliseni imoya ebalekile leyo ukuthi ehlisa umoya nje kuphela yazonyanyisa wena ehlisa angithi okay my brother angithi wena uyafuna ukuthi ube nesiphetho mayelana nalento because vele egcinena konke angeke uze ungitshela ukuthi isiphetho sami mina ngifuna konke ngokwami ngikwenzele khona ngifuna yonke imbhede yami lenginika yona ngifuna izonke izimpahla lezi engikuthengele zona ngifuna ivinene zezicaso zoyiqokile uyikhumule unginikeze zona bese uyahamba unqunu uye kulo muntu wakho lo omthandayo uyahlala mina ngihambe nqunu okay my sister into zakhe lezi ayifuna ngithi
iqiniso lela lisho ukuthi kuyimanje ukuba ugqokile into zakhe. Ngayithenga lo yena phela Okay ngoba my ngihamba sister, naye. at the same time uyamuza nje my brother. If yena sethi ufuna into zakho uzothini, but akakwazi ukuthi ehambe enqunu futhi. Slay Queen bayisilima ngoba cabanga umuntu okusizayo kunika yonke into uthi hayi ngiyamuyuza kusemhlabeni uzosiza ubani Vele kusemhlabeni. uzosiza ubani Semhlabeni nakho nje usungisizile wena. Wanginikeza imali yakho sahamba Khumula, mina ngiyazifuna lezi zinto. Ngihamba enqunu mina uyahlana yena Uzohamba enqunu, Ngeke uzobona. ngihambe enqunu. Okay. uzobona Man, ungazi my ngilindawe brother. mina Okay man my brother, ngiyakutshela mina Sure. Uthe ubani uMando, ubani igama lakho Mando? ngumandoza mina nguArmando mina Okay, ngosondela kancane Armando kumina. wazombuzela Okay. My sister. Yebo. Ukugwema inkinga. Oh. Yabo, anihlali ngandawo nihlala ke. Ngihlala eNtuzuma. Hlala eNtuzuma mfethu. Kephi neNtuzuma. eNtuzuma ka F. uzuke ekhanda lentuzuma Okay. So my sister mfethu. ngathela Eish. ifebe ezohlala ngami everything sithathe imali zami Usulokhu ngithuka wena. No. thatha imali zami My imali brother, zami my udla brother, imali buka, zami buka, wena ngubani buka, odla buka, imali zami Inhloso kahle into esigwemayo la sigweme inkinga kahle nokuthi angifuni ukuthi lamadoda engihamba nawo lawo agcine sekubamba Shaya. yini manje usuzobedana ushawe yimina ke usovela ushawe yimina lento engekho right yabo. So my brother mfethu my sister cela ukuthi ushamaze mfethu asilithelana ufisa ukuhlukana nawe mfethu my sister ngiya understand futhi my sister wrong mfethu wrong kakhulu mina awazi ungichazele yonke lento osungitshela yona mina ungihighlightele ludaba kahle mina bafethu angichemile angeze ngithathe iside lakho yabo ngoba ngibizwa wena ukuthi manje sengizosayida nawe ngisho wenza into ebheda wrong mfethu umuntu naye lona ngoba mfethu engayena umZulu doesn't mean ukuthi thathe advantage yalokho mfethu ukuthi ngiyuze idla imali yakhe ngoba ebhayiza ngoba ephanda for what mfethu. But angikho lapho into ebalekile ukuthi kumele siphume nesiphetho kukho konke okwenzakalayo. Sisi wrong my brother ngalibona iphutha ngakini iliphi iphutha lakhe alenzile kwena noma sekuphele khona ukuthi awusamthandi noma akasasebenzi usasebenza mfethu yebo ngisasebenza awukabhlungu kanjena kodwa sorry but unyanyisele umuntu lo okay unyanyisele umuntu lo no anginankinga my kodwa brother mina ngifuna ngokwami sisi hamba neshwapa sakho uzothola abanye Oh, sekuneshwapha manje ubona manje ukuthi neshwapha. Khathi ungiqhuba la ungilandela bongabona ukuthi neshwapha ongazongihlanyela wena. Alright, my Shwapha sakini brother, sinje. my brother. hamba Shwapha sakini sinje. hamba neshwapa sakho okay hamba letha ungokwami hamba unqunu bayokudla labadla okay no Yoba. asingasebenzisa ama strong languages Oh. my sister ngicela ukubuza nje umbuzo othe phecelezi kancane seke naba ndawonye ngokwenkonzo yaseCameroon noma gazi Seke kanye. okay K1 ne Yebo. alright mhlambe kwakuyona ndlela nje ukuthi ufini oh no angagxili lenkulumo le it's okay so my brother mfethu ufisa ukuphetha ngokuthini because uyabona ukuthi umuntu wesimama akasafuna ukuba nawe and awukwazi ukuphoqa umuntu ukuthi nibe sothandweni because phela uzobe usuthandana wedwa lapha yabo usuthanda wedwa akasakufuni at the same time wena ufuna ukuhlukana naye when uyamlwisa ama uthi ufuna ukuthi I lost my everything to give him understand my freedom your freedom ihlangana kanjani understand ngilahle yonke into sisi nilahlela wena mase uzontshela ukuthi manje awusangifuni ngoba sulizwile lami awusalifuni sola Angixolisekanga ke phela ke ngelakhe ingakho ngayeka ngisingalana nawe kuphela kanye nakhona ngayithola into ebengiyifuna ngayithola imali ngishumayela ivangeli awunganelisi okusalayo mina ngifuna imali yakho kuphela kanti yini indaba ngingene ngala kuphume ngala ngingakho ngekade usalala nami laphana uzulala phezu kwalo bangifuna ulala phezu kwalo manje usalifuni manje ngisalifuni indoda yami imhlola yami inde usalifuni anandaba vele ukuthi alifuni mina ngizothola omunye ngizothola omunye mina wena lethi izinto zami okay my sister isimple lento angithi wena ufuna ukuthi nihlukane naye nahlukane mina naye at the same time naye ubhuti linda phela mfethu linda mfethu nawe mfethu bhuti wami into oyifuna yini ufuna ukuthi mfethu into zakho ku my sister ngithi my sister izoba khona indlela yokuthi umnikeze into zakhe ngayibuyisa zonke into zakhe akunandaba nazo uzomnikeza akuba akunankinga nencane uzomnikeza zonke into zakhe kodwa le expect ukuthi njengamanje mina ngihambe ngoba umuntu ngizoyenza iplan ngintombazane phela mina ngizoyenza iplan wayiqala lo muntu wakho lo wayiqala nje wayiqhuza imali weshe ngabe wena my sister uyasebenza noma uyafunda ngiyafunda
Okay, no nankinga. Cabanga usafunda. Usaqhalela uthisha mawulambile lapha. Ubhana nengane encane. Ubhana nengane ezincane nawe. Yebo ontanga bakho bayakuhlula ngithi. Bayakuhlula ontanga bakho uzohubhana nengane ezincane. Okay guys, okay no, bafethu. Into ebalekile la ile ukuthi siphume nesiphetho. And ngiyabona ukuthi sogcina singafika ngesiphetho. Ngicela ume kahle my sister, ngicela usondele kancane. Okay. Into engayisho iyodwa lana mina. Ile ukuthi my brother usisi ufisa ukuhlukana nawe and angeke lokho ephinda leyo nto leyo and my sister my brother ufisa into zakhe back. I'm sorry ngomoya guys. Yabo, so noma my sister noma my brother ufuna into zakhe back. Useshila ukuthi uzokunikeza into zakhe nawe usecela ifavor ukuthi usamkelile isicelo sakho. Ucela ukuthi wamkele isicelo sakhe naye. So uthi ucela ukuhlukana nawe akasakudingi. My brother mfisicela ukuthi wamkele mfisi because kuyafana yazi mina ngiyaqwashisa yabo. Ngiyaqwashisa mnganami. Into ezogcina siyenzekile ukuthi uzokuphoqa ukuthandwa by force. It's not easy my brother. It's not easy. No mfisi ngiya understand. It's not easy. Ngiya understand mfisi. Uma uthi umuntu uyamthanda. Ngiyamthanda lo muntu lo. Kodwa manje inkinga ungenza isilima kodwa ngiyamthanda lo muntu lo. Ngenza njani uma umuntu umfila you feel in your heart deep down but lena akangifili ufuna abanye abantu ngimnika konke uma ufuna ama gifts ngiyamfida ufunani ufuna izimpahla ezintsha ufuna everything I give you but let's change ungenzani ungibonga ngamasipha wonke eish yonke yenzayo ile queen yile bengazi ukuthi umuntu nje kubethiwa bengazi mina before angabe njani zanga nje ngaba nawo ngathi ekuqaleni ngiyasola ukuthi khonto wangifakela yona ekudlini wena mina anguthethe nangesandla ke sisi mina anguthethe nangesandla umuthi webhuti ngitshela indaba ongayibuzanga ngiyilokothi nje wena uyisidididi sukhohle usishaka endlini wawungaboni angiphela mina vele ngiyeke into ezibalekile bengizenze endlini hleli nosisi wami uzohudulwa yinina niza la njoba sengilana ke njengamanje mangitshele into ngitshela yona mina angathi sihlangana uthe uyangithanda wena we wangikholwa nawe ukholwa amazwi over i-action ukholwa amazwi over i-action you got played by a player phela mina bengakholwa ngisho into yodwa kwawungitshela yona kutshele bhuti wami kodwa nje ngakuyikholwa ukuthi imali wayiletha yona leyisebenza no come on guys come on bafethu lalelani lento le i-deep kakhulu manje yabo i-deep kakhulu my sister okay all right my brother my sister ingena ama-jokes time no it's okay guys my sister ngicabanga ukuthi mhlambe khona okunye ufisa ukusho ku my brother after that kuba ukuthi uyakhululeka mfethu my brother bengisakulela iphuzu lokuthi usisa akwazi ukuphoqa ukuthi ethandane nawe by force cosondele kumina mfethu ungangisaba yabo akwazi ukuphoqa ukuthandana nawe by force kodwa manje uzoyenza njani ngoba ngiyamthanda lo muntu angikwazi ukuhlukana nami akakwazi ukuhlukana nami ezide amehlukana nami uyahambe emhlabeni ngabe sambona sabonana ngaphandle ukuthi uzombona xwaluza la lo ngowami is my baby okay if ngingadinwa kanjani kodwa is mine okay if uthi wena engahamba emhlabeni yena ongahamba noma wena no ukuhlukana kwethu fanele oyi1 ashone akwazi ukuthi sihlukane nje kanjalo hlukana kanjani ngoba mina ngiyakuthanda yena akangithandi angazi ukuthi manje ngoba sethola omunye mhlawumbe yabo mfethu Armando kubeza kahle igama okay sure lalela bhuti wami kahle kahle yabo into ekudidisayo wena ukuthi siba nice kuwena sikhuluma kahle nawe kahle kahle my brother vele inhloso ukuthi sikutshele ukuthi lengane ithi ayisafuna ukuthandana nawe yabo because phela egcinwa konke mina uma uthi ngiyaniyekela ngithi okay qhubekani ni date mhlawumbe akekho kuwena and phezulu kwamagama onke asewakhulumile le nto izovuka ngisho kuthiwa niqhathwe into encane izovuka le nto ukuthi wena wawukade uthevele wawuthi uyangiuza wena in stuff izovuka yonke leyo but okay uyamfuna yena akasakufuni ingakho eze wangibiza ukuthi ngizomxazulela i-relationship yakhe akasakudingi ngokomthetho kufuza abe noma ibrother lo wakho mfethu ukhona la uphi ushiye endlini okay my brother usisi ufisa ukuhlukana nawe ngicela ukuthi ukwamukele lokho because into ezolandela uma uqhubeka nokuphoqa ijele lodwa boy ngifuna i-divorce anashadi nje why photo ufuna i-divorce wena sishadile lishada umshado wesithembiso no yasada kanjani ngimnike konke noma ngamfaka ring ngoba vela is no necessary ukuthi ngiputhe ring but ngikunike konke letha ngokwami usalunqunu sihlwane kanjalo ke nisana ndaba ke manje ngizonika abanye ama serious abafuna into eyaphambili phelile mase savumelana nje ngalokho wena bhuti ukuthi lo
lo Slay Queen lo anginikezwe ngokwami sihlukane kanjalo angina problem singahlukana sale nento yakhe leyathi special izoba special le kwabanye umuntu wami ngento le ngento yami ngibiza umuntu wami ngalento le ngibizi leyo nto iphethe angibizi anginandaba nalowo muntu lo lelo kwerekwere lelo kukhuluma ngane anandaba nayo iwadi kwerekwere nami kwerekwere uzongisanganela wena la lento iphethe lapho iyona engenandaba naso ngikhohliwe vela ngayo ngiyazama ukuthi ngibe nayo isikwena kodwa wena akuboni lokho ufuna lokungilandelana nawe ngeke ngilandelane nawe mina nefa thanda phela ngizama lokulandela all along sekuphela iminyaka emkhaki hayi hamba inyanga ngaphezulu hamba Jezebel anisana ndaba ubhana nengane encane kodwa ngeke ubhana nengane encane bakufoka sakontanga kodwa abantu ngeke uhambe unganika ngezinto perfect lalela my brother ngicela senzela nje my sister susuka nawe manje ne susuka nawe my brother uhlala eMawutana ngeke uyakwazi angisendlini yakhe yebo ngiyakwazi okay my brother into soyenza simple uzothatha inamba yami uphethe ifoni yakho ngiphethe okay unayo inamba yakho my sister kodwa unayo inamba yakhe yebo bhutisana okay simple ifoni yakhe on like one on my brother ngizokufonela mfethu sure ayikho inkinga ngizokufonela mfethu mawusesiyeza my sister so sebenzisa imoto lesihamba ngayo yebo sizohamba sendlini kuwena yebo isentuzuma akukho kude entuzuma I think usizothatha 20 minutes ukufika khona bese sibuyela back la eMawutana so my sister sizothatha into zakhe bese siyambuyisela in peace and my brother uzosala emotweni no sibu so that ungabi na inkinga kancane my brother mfethu usakhuluma mina ngi-therapist mina cosondele kancane angibizi nge-therapist mfethu okay my sister ngicasi ku-clear and then my brother my sister mfethu akasekho kwena sengiyakuphoqa ngiyakudimanda manje ukuthi sihlukana nengane angithi sekwenzekile konke mfethu what is next manje kumele siforce ukube seyothandweni nabantu esingasabafuni kufanele ngabe umbizile nje ubafu uzoyishaya ingane manje besohlukana kanjani ngoba phela lokho ngiyakutshela into eyodwa ukuthi angisakufuni uyena umuntu obekuphela bengakwazi ukungisiza because kade ngitshela wena nenkani yesizwe wayengazi ngasakufuni angisakunelisi kodwa usangenelisa vele awukazi wangenelisa nje eish mfethu my brother mfethu it's over yamkela ukuthi mfethu my sister akasekho kwena what is next ke manje sekumele ukugxuma enkulumeni eyodwa ngangithawuna madle bawuzwa nawe umuntu ngeve awukahle wena mfethu kusenzile ukuhlanyisa ngento engekho my brother mfethu khona ofisa ukusho ku my sister except indaba yezimpahla because phela mfethu ngeke silokhu sigidagida into eyodwa ngeke siphoqane nawe thina siphoqane nawe silokhu sincengana nawe sikuncengela ukuthi hlukana nengane ingane ayisakufuni because nawe bethu ayikho umuntu ongakuphoqa mawuthi usufuna ukuphila impilo yakho in peace you see mfethu I'm sorry my brother mfethu angikho harsh but ngiyacela mfethu yabo cela ukuthi umvumele mfethu ehambe oh my Jezebel eish my Jezebel no my brother ayikho inkinga mfethu ngicabanga ukuthi ungakwazi ukuthi usiphi space sisale no my sister sithi ukuxoxa noma futhi my sister ngicela ube wena uzosilinda emotweni yebo khona amazi ugcina ofisa ukwasho my brother awuyindawo wena ufike nathi angithi la so uhamba nathi futhi so akhona amazi ugcina ofisa ukwasho keni my brother into ngifuna ukusho nje kuyena ukuthi ngiright ngaye ngiyabonga imali yakhe ngiyabonga isikhathi sakhe angisamfuni akahlukane namphansi and futhi uma ungahlukani namphansi ngizoya emaphoyiseni ngizoya emaphoyiseni ungahlukani emaphoyiseni lesi simali sami cela u-act better than yena please okay put cosondela kancane kumina lesi simali sami malini oyidinga ku my sister malini 55,000 rand awu kanti yaminyaka yonke leminyaka besithandana ebengikupela ngikunika okay my brother ngiyacela senzeni kanje mzwa ngiyacela bhuti wami cela ukuthi usebenzisa iphi bank account uyayazi no sengisholo wena phela usebenzisa iphi bank account Capitec FNB Nedbank usebenzisa iphi ibank sakhulumeke cha phela ngizama ukuthi ngenze izinto zibe lula my brother nangu umzwa uzokwenzela izinto zibe lula mzwandile cela ukuthi umenzele noma i-wallet uzokushiyela izinto mfethu uyayazi capital uyayazi ngisebenzisa yona icapital manje pho uphendula ngani sokuhlungu yeah icapital engisebenzisayo okay ngicosondele my brother cela ukuthi umsendele mfethu uzokusendela kodwa cela ukuthi my brother ingane le izobe uthatha 55,000 low show nakhona uya estimate futhi
Cela ukuthi umsendele u-2000 my brother. Ngiyacela mfethu mzwa. Uzokusendela u-2000 rand right now mfethu. After that uthi ufuna imali enganeni mfethu njena. Wasenzile ima manje. Leyo mali lafuna imali eningi mina. Yekela mfethu. Abusayixaka my brother, my sister. Cela ukuthi ukhululeke. Ngicela sisale nawe sikhulume la. Hawu. Hayibo. Uzala uzala. Akakwazi ukuhamba lalela baba. Wesala. Uzala siyakhuluma nawe. Siyakhuluma sondela ngala kancane. Musa baba lokho uyihlanyisa ithini manje? Uzalani? Hawu, indaba mfethu my brother. Mfethu accepta ukuthi mfethu ingane ayisekho kuwena. Mina ngizama ukuthi ngikwenzele i-offer njengo out. Uzombona ngeneva angikholwa mina lo muntu uyangishiya. Ekugcinana konke my brother into elandela la yipi? Ngosondela kancane cameraman mfethu. Into elandela la mnganami ile ukuthi lengane izokuvulela i-protection order. Emva kwalokho iyakubopha. Yona into edingayo ukuthi uyobolela ejele ngabe uyaqhubeka uphantela ekhaya. Uthe unomuzi kumina. Yabo like engabe uphantela kini. Yona into oyifunayo mfethu. Ngenxa umuntu esifazana songazi uncamela ukuyoboshwa. Baba maningi amantombazane ngaphandle mfana kithi. Ngimboshwa naye uzohlala ejele. Uzohlala kanjani? Uzojeza. Ojeza phela. Jwayela kabi. Ngijwayela kabi lo. Ngijwayela kabi. Mfana kithi. Tengisho mina eyodwa mfethu. Uzama ukurelax mfethu. Ngiyacela yabo. Uzama ukurelax. Relax mntaba. Musukukhala mfethu. Musukukhala nkabema. Ngakhala. Yabo serious mfethu. Because yabo abantu besifazane mfethu bawuhlezi bekanjena mfethu. Mhlawumbe into ongayenza wena mfethu no ungakhali my brother mfethu. Ngakhanda ndoda enkulu because anginawo ngisho nethishki. Ungakhali mfana kithi. Ngikwazi ukukhala ngikhalela wesifazana ngikwazi. Yes mfethu. Ndoda mele ukuthi be strong mfethu. Ngazi mhlawumbe undlisile. Why umthanda kangaka lo muntu? Okay. Mhlawumbe undlisile. Awunayo enye girlfriend aphandle kwakhe. Khona kodwa bengafani naye. Lwana nje besimnandi, yabona nje, yabona bengacomplain, benginika kahle sisandana, yabona. Sikhipana se-out, even noma ngimnika imali yami bengasoli ngokuthini, lo muntu bengitreata well, understand? So that's why ngimkhumbula even kwabanye akufani, it's not the same. Yaxolisa kakhulu. Noma sengiphezulu komunye ngicabanga yena. Angazi imele ngenze njani. No, it's touching face. No my brother ayikhinga ngenxa yesikhathi nathi because kumele sikulandele into zakho. Userious uthi udinga into zakho back. Ngosami. Ngiyayidinga khona kodwa ngiyidinga nginandaba nazinto mina nemali zami vele. Okay, sengenzela ukuthi senze into eyodwa mesisuka lana phela my brother. Angithi use-right ngokuthi usehlukene nawe. Nawe sesenzela ukuthi sikushiwe right. Kubhlungu my brother. Sengisho lo odwa ukuthi senze njani? Impahla zakho sikubuyisele zona. Noma right. Ziyobe isikhumbuzo eziyomshayisa ngonembeza one day uthi ekukhumbule na noma uyayifuna. Ngase ngibona ngcono manje bona ngigive up ngimiyekele kanjalo angisafune lutho eqhamuka kuye ngifune imali yami ngifuna imali ngoba vele imali nginayo anginandaba nalutho kuphela ngishiso konke ukudinwa yabona nandaba nalonto it's not necessary ukuthi ngithathe izinto lezi engimnikeze zona thengile kaphelile sithandanile kudlulile yabona ngizoya phambili ngizobona phambili ukuthi kwenzakalani but it's not easy yabona uma ukuthi mhlawumbe ungidlisile kumele ngihambe ngiye komuntu osiza abantu nje yabona ngiyophalaziswa kuphuma edliso sifuna ukuthi ngiphile kahle ngoba manje angikwazi ukuphila kahle ngisho ngambulala ngimbamba umqala ubuhlungu lwami zisabona ngoba ngiyamthanda. No ayikhinga mfethu uthando lukanjalo mfethu but okunye my brother singakhuluma kushona ilanga mfethu. Thank you mfethu isikhathi sakho ngiyabonga nje ngakho konke mfethu. Anyways ngicathi ungakhuleka mntaba okuhle kodwa mfethu kufisela nje okuhle seyathi ungamthola umuntu esifazana omunye. Ngiyaxolisa kakhulu ne kodwa kanjani? I know my brother sesivalile phela inkulumo. Hayi musukuvuka abadala phela noma uyangi-actela. Yeah, ngiyabonga. Manje cabanga ukuthi hayi sadlula ke manje sadlula. I know ayikhinga my brother. Ungabe ukuthi ungiphi space nje mfethu ungakhululeka ne. Alright hayi. Alright sharp my brother. Yo. Eish guysini bafowethu kunzima kakhulu. Angifuni ukungasho but inkinga noma ikephi noma ngasikhatsini noma inini sizohleza sinendlela yokuyixazulula. Inkinga ayixazululwa ke rough. Kuphela mawuthi kuba khona umuntu onyukayo wena kufanele ukuthi wehle. Imoya ayithobelani guys. Bafowethu kubhlungu. Abantu baphila ngaphansi kwezizathu ezingafani zama relationships but le kunzima.
okwesi lo muntu lo agena umZulu, but othandweni sifika ngey'nhloso ey'ngafani. Into ebalulekile ngale video le ayikuvula umqondo ukuthi na next time la uqoma khona bheka, la uqonywa khona bheka. Zwandile mfowethu, vala ividiyo isezulwini.